Man. Ufunani? Hey, misuwa madoda. Ufunani? Hey, naphazamisa nathanda ukuphazamisa nomasithandaza madoda. Hey, come on. Hey. Stina. Hey. Hey. Ntwana yini manje? Awuphethwe ungisize, ungiboleke indlu bese. Indlu ufuna ukwenzani wena? Bese manje ngihamba naye la. Mfethu hayi. Wena ungiphazamise mfethu ngisathandaza mfethu. Inkinga kahle. Uyabona nje ukuthi yiliphi usuku kuzobe i-hour nje lodwa. Ngicela. Ntwana. Ngikhosta nje. Kodwa ngoba wena ntwana kodwa ngikhosta ntwana. Ungafika ngethekeni bese la kungigcina izo. Isile lapha mfethu uwa. Ngiyasigalela nje. Nawe. Sije. Bana sihamba. Nginika. Awunika. Njida, kwenza nani yo in situation mfethu nanazi Ina situation bana ngithi no ntwana ngibhekane ne situation sindoda yo umiso mfethu lana mfethu uboleke room la mfethu so 3 hours manje I think 3 hours since ban from 12 manje u3 manje mfethu mfethu wena yini ubani lomphethe la Cheke yapho. Ngizama roof nobetha phezulu. Ngibetha? Bethani? Mfethu akayazi msendisa ngayo into. Hayi. Mina ngiyenzeni ukubetha ba? Come on. Room. Nawe futhi. Bafethu ngeke ngiyangikhosta. Ayeke man. Ngiyangikhosta mfethu. Mfethu ishi. Yayazi ngo situation yabayirasi yami ku. Don't know. At least 1 hour. 1 hour but after the things 300 now 300. Manje ngizocela ngeke I don't do favor. That's ngifuna imali. Bafethu. Hayi 150. Okay. Sure. Hey, hi Bobby. Ngizokuthatha nathi play yakho. Ujula yakho? Hey Bobo. Yeah. Ayona yashisa mama. Kodwa waseshisa kwenze njani? Hayi, yebo kahle. Kahle. Hayi Bobo. Kanjani mntana? Okay, ngithatha njenge compliment. Hey boy. Hamba kanjani? Nice face. Hey, kubi lana manje. Manje bese ngijuke ngimanzi. Yabo nje yonke into nje ihamba ngeflow. It's now Lord. Manje usho boy. Bose siyaphuma vele manje kuleko. Umpethu wakho ushiwe nje noma. Mfethu uyazi nje. Mfethu mama. Okay boy.
Hayi bo manje singazitshela umuntu into enje. Hawu phela fanele ngimtshele. Hayi kahle. Siyonke umuntu emalazi indaba zinzo. Shanje. Hawu matita nawe yawazi khona ukuthi. Awusho sephi skipper sami? Ngazi usiphosephi? Sasibela mesaphuthu. Angazi. Oh nasi. Okay. Sure. Hayi no. Sungangena ke nezi hour mfethu ungenzi into enziwe lokujida yambo. 3 hours mfethu ngihleli la mfethu. Alright. Ya ungayenzi buka sekumnyama kanjani manje. Alright. Sure. Ubona ke? Sure. Mfethu, ntwana buka manje na uyagodola bese ngiyagodola. 3 hours ntwana. Mfethu. Awukade mfethu ngilindile la buka nanomjida futhi manje sekungena yena futhi manje. Yabo mina irumini buka mfethu angigqokile namanje mfethu. Leza Mfethu. lento qaqa lapha. Ntwana. Kodwa ngiswile tshela mayibhubisi ntwana ayibhubisi ntwana. Zile ntwana yami. Khuphu ukuthi fa. Jaje. Ya ngizwile phela nami ntwana. Kodwa mfethu. Next time ngifuna ulalela ntwana yami. Mangithe 1 hour. Hayi 3. Hawu mfethu. Hayi yachaza nje story zakho. kodwa ntwana yami. Ya ngiyithanda le kodwa bolalela next time. Kuya drama. Sure. Sharp ntwana. Sure. Bona. So.